bathukhumala umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombe You know it's Range Rover. There's London. London airport. London. Airport. As airport. There's a London. Yes. Look at that. Now what am I doing? What? What do you Audi? Not Range. Audi. Not Range. No, what a Q7. Wow. Q7. I'm not a fan of Audi. Yeah, what Range Rover? Range Rover is better, man. Range Rover. Yeah. He wants one of those box ones. I don't want a box. Why? The one I showed you, that big one. The Audi had to guy. Yeah, me I want that one. Namaku. You saw Tandemis one. No. Tandemis one is that Bova one. Z4, yes. The good one. Yeah. I showed you the videos, Miss. Tandemis one is the one that you remember in the photos. Abuye umthatho indaba manje. Sebuye isilwane samhlolo. What is on the life? Abuye umthatho indaba isilwane samhlolo. Yeah. How far the airport? So 1 hour 30 minutes. Welcome to one. What is this? This one. What is that? It's not. What not? The not. Right man. What? So I shall get We are going to stay. I see you pineapple. Pineapple. It's pineapple. I see you pineapple. That's why about to tell the story. Listen, better chain lava ya banana. 100 pounds. How much pounds? The pounds going to be, I think, must be the money as a car. It's going to be 25,000 to 30,000 rands. And what total lelishali yabo lelenzeki Hayi yazi ukuthi ngisathukile namanje yazi ukuthi izolo kanzi bakhombisa yazi ukuthi izolo kade sise in Clams club yes Clams ngifithi owner lapha ne Clams yabona iphosa bathi iphosa yabona nje ngale ifaka ama chain lapha ama chain maybe 150k imali yasekhaya faka bracelet ne chain uyabona othira akabazi lezo zinto lezo mina ngayini fustana uyabona ifake i-chain bracelet yafaka ne-chain la elemali futhi edulayo uyabona hayi siphile impilo njengamadoda uyabona siphile impilo so ngiyamdonsa lo mfo ngiyamhlebela ngithi uza come here ngimhlebela ngiyamtshela ukuthi ungajeni umuntu uzenza mina yakulo ngizwe ukuthi uzenza mina ngasaba namuhla uyafo manje uthi jelly order bethe ama pounds ngizwile ngathi bafuna ukuthi hayi bafo bana bethe lo mjida owner how many clubs on ama clubs he took us to 3 of his clubs ngiyamtshela ngidoza la ngiyamhlebela ngithi you are nothing zabu zenza mina ekulonge njalo ngimhlebela ovele ovele wangipha mfethu ovele wangihleka mfethu ngazi uyangivele mfethu noma angazi kanjani awuthandile ovele wangipha ibracelet ne-chain wakhumula ibracelet yakhe ne-chain wathi hayi ngiyasalutha umzulu ngiyasalutha mfethu ngiyaqala mfethu ukutshelwa yisha kanje mina ithi zenza yona ngithi abamhlonipha la bamsalutha lo ngiyamtshela nje wena zenza mina kulunga you are nothing nabo ngisethemba manje ngibethele umcayibo ke lo babonisa mase bhekini ngithi yabona angifuna ubanje inkunzi
Uzawubonisa ekhaya. Okay. Shade lakhona igqisa ngaka. Uzawubonisa ekhaya. Bazongibamba la ke. Nawe. Bazongibomba. Yeah. Hey. How much of that? Okay. Leso siyaqala ukutshela umuntu. Siyaqala ukutshela umuntu ukuthi you are nothing. Uzenza mina wena. Ngiyamtshela uzenza mina wena. Akuzwile. Ama ni connectile yazi. Ani connectile. Kade fonile izona. Ufonela. Uyakuma ngifonela uthi lo mjito wase-Afrika ngithi. Wasenayo, wase phela eKZN. Waselundi lo mjito manje not KZN. Waselundi eKZN. YakuseKZN waselundi elundi emakhaya. Uyibhosa la, ngazi kuthiwa uyibhosa lana bamphathamela. Ngiyamtshela nje nakulungu. Zenza mina nakulungu. Can't be myself. Yeah, you are a fake. Yeah. Wait. Okay, nanti sama saja. Abas phela abantu labuthi ihlahla ikhona phesheya bethu ukuthi phana amaswiti. Lapha baba. It's the green. Bethu bethu khona amaswiti nje phesheya. Inhlabathi ayikho khona ushukela. Ayikho lona. Hey. Yabona impisi phela futhi ngizoyizama nje kodwa kancane izojwayela. Ngathi sokuyimpisi nje. Phesheya la. Phesheya la. Okulusha na amagama omgwaqo. Noma check na number plate yemoto. Phesheya kanjani la? Phesheya la. Nayibhodi. Siziyakwazi bani ukugokulusha manje ziyasheka na London. London ibhodi yabona. London. Hey. Bonile. Khona emhlathuze lapha. Suyaswela umhlathuze. Phesheya kanjani? Phesheya njani nje? Inhlabathi yaphesheya nathi unezothi uvukela. Yini le aya? Abazo bani igama baqhawe la umazi. London ebengofuna kuphela. Njengoba ngibona London lisekulungile. Niyazi. Lama boat bekufuna London kuphela. Mase ngibona London nangu futhi again. Mase ngibona London sekuphelile. Phela umzimba. Usebenza ngamabhinqa wendoda. Akuyona kulona ubaba. Yabona kunzima. Phesheya kanjani? Angiphesheya impela nje sengihamba amazwe amaningi. Ngiqale Scotland ngithi. Ngikade Scotland. England. London. England ngithi yona yonke phela. London ngithi bengihamba nje England yonke. Nase Covent. Covent. Nase Covent, yes. Covent. And then what more? Amafu afunani phesheya. Amafu afunani phesheya. Yona phethe impisi. Impisi ziyakwazi ngovuza umuntu amafu afunani phesheya. Uthi ngole nkosazana ufunani. Truck ifunani phesheya. Ngiyayizama ingabuzami. Ngiyikhombisa nje ukuthi impilo iyafana. Futhi ukhuluma isiZulu khona la. Ukhuluma isiZulu khona la. London nje. Ukhuluma isiZulu okay. Yaphilela nje. Uyibhincu nje. Phila indawo le. Yaphilela. Hayi ukuthi uzovete isilungu bese special. Usibonga wakhethela.
yabo. Say bye-bye, ma'am. Say bye-bye to them. Say hi. Hi. Uh, yeah.